Indaba yokhuzwayo noma hawele ugcina ungithi kancane. Ngicela uqhubeke lapho ngathi usaqhubeka. No. Abona manje le ndaba yokhuzwayo noShobeni noma hawele. Mawela wakwamselile ukhuzwayo abakwakuzwayo. La ekshonini kaMahawela wasolakala uShobeni. Igama lakho ngiyoShobeni manje sekhona iminyaka eminingi. Wathi makuthiwa yimembulelo uMahawela ukufa kuyazi kubo wakho. Wathi kimi ukufa kuyazi kubo wakho. Wathi uyovela umuntu wabulala uMahawela makuthiwa yini. Nangempela wavela umuntu wabulala uMahawela. uShobeni akavelanga. Bese kubala uma ngabe sekukhona uShobeni. Kubese ube sekushona uMahawela. Ngabe sisebenza noShobeni. Ngoba mina bengingawazi amashaneli wamakhampani. Sisebenza noShobeni. uShobeni ngakhipha ingoma yokuqala iDora 7. Yes. Ya. Asas Hashimali. Asas Mbukele Perfect TV lapha ekhaya. Ngilimukele igama ngoShephatho kaManxele. Ikhansela lePerfect TV ibutton play nube. Ngibuyile bafethu, ngiyanazi ukuthi ade naseningikhalela. Nithi abasilazela ukhaya Mseleni. Ukhaya Mseleni. Cha nama ngifuna ukuxoxa ngamazi ngimaziswe yini. Namhlanje nango ngimthethe ubhuti. Futhi asimukele iPerfect TV. Sibonge isikhathi sakho nje ukuthi hloniphe uzoba nathi la namhlanje. Nami ngiyabonga ukuba nawe Manxele. Naba abantu laba bayakuthanda mfethu. Bacela ngapha nangapha. Bathi awuphathe le ndoda uma ungayiphathi nawe wenze lutho. Haya ngazi Manxele bangiphatheleni. Cha bathi lapha emgodla godle napho uphethe into ezicebile ulwazi olukuwe. Wena umuntu owazi izinto eqala nokusuka. Cha ukwazi ukukhuluma ngomgqomeni indoda ishiye ngaphandle. Awukwazi ukukhuluma ngomuhle lendoda ishiye ngaphandle. Awukwazi ukukhuluma ngoba uMahawukela indoda ishiye ngaphandle. Labantu abakutshela ngabo. Ngithi bathathu. Ababathathu ke bawu5 noma bawu6. Bakutshela ngabantu umusic abangawazi. Ngobabala nje bawufunde kimi. Abawazi. Lona ubewazi lo uMahawukela. Kuwukuthi akakwazi ukudlala isigame. Kodwa umuhle nomgqome nje bebengawazi. Cha, mfafundiswe yimi umuhle ngifunde naye. Umgqomeni ufundiswe yimi nomuhle. Wena ufunda? Sifunda ePhunzini eMpofana. Lapho niqhamuka khona ekhaya. Ekusendawo eyodwa iXobanyawo. Ubani wena wakufundisa umusic ukuthi nowufundisa ibhova nomuhle wena? Nomusic ngawufundiswa amasosha. Usichitha Mthombo umgaqo obomvu obheke emangwaneni bosala beyibutha. Ngawufundwa kiyo ngoba ngithanda umusic wakhe. Washo ukuthi lo wasekhaya uMahawukela usezwa into enginayo kanti into engiyifuna engiyithandayo le yasemsinga ngangakayinaki le yakithi. Umculo ufunda kumasosha. Ufunda kanjani? Uhlalisa phansi noma mhlawumbe awulalela umusic wakhe? Angisekhapha mina ngangisalusa. Usho ngendlela ababedlala ngayo babengadlali njengale yakithi. Kodwa ngangizwe lento abayidlalayo ine message. Ngase ngithanda kakhulu umusic mangizwa bona. Amasosha ikhiphe ingoma eyithi Worship Song
ngiyokuthola ehlanu hamba wedwa likhuluma iqiniso ne-88 ongixolela sithando sami amaphutha inhlala yenzeka xolisa umoya wakho yiyo ingoma eyafika mina ngaqala ungena emasosheni ekhiphe kanye noVusiximba ithi abafazi bayafela amadoda alungile ukuzakhipha ngenyanga yodwa abafazi bayafela amadoda alungile wow inyanga yodwa ngase ngiyayithanda lento yamasosha uthi abantu bashaya ingoma ehlaba emxhweleni abashaya isigubhukezana nje into ozoyizwa manje kusasa usayifuna ngase yana nto yokuthi uma ifike ebuye eGoli uMahawela uSimon wathi engizwa ngishayela nje maqhumeni inkosi sengibuyile enkomeni sengisengile inkomo sezigela tuzosekhaya tothi ngiyakhalisa ngikhatha zonke lezi ngoma lezi wayengawazi ukukhalisa uMahawela waye ecula nje kuphela washo izinto seziqhelele nekele yenye lenenyo wakhuluma noBhuti uNoqovula lo khona ke esebenza isikhathi eside wathi ngicela umthatha lo mfana nginyuke naye kunento engiyifuna kuye ukuthi bakhulumane kangazi nezwe ngisekhuluma nami ngathi mina bathi noBhuti wathi hayi bavumile mina ngikhuluma sengikhule owabazali sebengasekho sekusebenza izinto zabo nganyuka-ke naye seza la safike senza ingoma yayithi uhleka nami sitha sami umbulala eveza amazinyo kwayiCarton Center kwasemantombazaneni ayi saqhubeka nje nengoma wasethi hayi sengipractice nomuhle-ke lapho yabo wasethi hayi ngizolenzele yena ingoma kodwa kunengoma engizoyithatha la ngiyithandayo ngangaba nankinga nje mina futhi kanti kuseyadlala wena wenzana uyena wayidlala esigincinini nokuqopha kwaqopha yena iCarton Center mongayinothisa kahle i-out of lesi style lesi sasekhaya iphumile nje mawuthi yena bese kukhona uShwi esedlala ilo jam mhlawumbe sinolelo jam leziqinile ekhumula ingoma ekhumula ngoma namhla ngihamba kunomhlaba wawuyilo number lezi A deep uShwi afika nalezi ngathi zisheshe idlaleke kuba lele lo ngoma leyo mangikhumbula ithi wonkosi yami iyilalela ngingedwa engcwabeni waqala ungena ku-slow jam and then umuhle wenzani manje eqembini ngaleso sikhathi uyacula uyabheka uMahawela uyabheka kimi uyalida insizwa kamseleni noma-ke insizwa kamseleni ngo-2 sasiba u-4 yimi umuhle ukhanda Mgqumeni shuthi umuhle khanda khaya kwakhe mina bathanda okay oyiqala lapho zonke kahle kahle ehlangene oyiqembu laMahawela lithi and then niyaqhubeka la niyabhala nonke ingoma cha sibhala sonke abantu ababebhala kwakuyimi umuhle Mgqumeni ukhanda ngabhala cha ngingabhala kwakuthubeka nje wayibhala kakhulu yena kwi-strings wegita inothi lakhe wayengalikhohlwa yena muntu-ke omthe mina mangifundisa incwadi nawo seyasazi ukuthi akazi ukuthi kumele enze njani awuxoxeka ngesikole saMgqumeni umfundisi ukucula ubumbona ukuthi emakhaya umbona njengobana ojalo uhlala nogogo nje
Inkomo zakhe zayihlala ngokuba umgqumeni kutshena mina. Ngake mangiqhamba ngizeyibheka ebaleke ngene endlini. Mababale bangene endlini kuzophuma umama Masibiya. Bese yabona umama Masibiya ukuthi hayi abafana bakwagabangani la basela nenkomo. Hayi usesagcina nje sejwayelane live. Ufika nomuhle kubo. Ufika nomuhle kimi. Uthi xa ufundise insizwa uxolo. Yeah. Uthini wena? Ngathi akamlanda ngithi into abajwayelene naye. Umntakama wakhe bazalwa ekhaya bonke. Ngathi ayibuya naye ntambama mangu emsebenzini. Awunakho nje uzogula kanjani umuntu osabunguka nje uvela balengene eGogo. Nganginokuthi umuntu ozalelwa eGobazi. Uculo yakwazi. Iyona bekuyilona bhola laseGobazi ngoba kwamanye amazwe nje kuyibhola ingenza bekuyilona bhola umusic. Music nokushaya induku. Hayi umfundisi ukucula. Yiyo music lo umfundisi ukucula. Umuhle naye ufundiswe wena. Umuhle ufundiswe mina isikhingo ngathi umuntu wasemsinga emabomvini eholwana. U40 rand. Wawusemningi. Ngawuthatha nje kancane. Ngayihlanganisa imali ezahlangana ngangivakashile eGoli uvalwe iGoli. Ngizobuyela ekhaya. Ngehla nesigingqo. Isigingqo saqala ngasothi ukushaya nomuhle. Kwakuyisigingqo sethini la oil lezenke. Themba ngizozovakasha mina la. Asemva nesigingqo kuthi umuntu wasemsinga. Yeah. Ukhulumela sibuyandiseni ukuthi abantu abakwazi ukudlala isigingqo fana ukukhumala Nzuka. Yokhumana noNzuka. Abantu namanje sakuphinda lo. Ukhumalo noNzuka. Namanje ukhona omunye. Angikolozi imikane ngeke esethanjini ukuthi usefile. Ukhona omunye kamfundisi uMamiya. Zula eKipton Park ngokusebenza ngokuhlabisa eThembisa. Yebo. Lapha singafika sibeke khona ke sibeke ke noma u500,000. Ngiyabheja ngayo. Bese ngiyabheja ke manje. Landa umuntu wela eMzansi. Yeah. Ozoshaya isigingqo nje la. Yeah. Yini lehlwa ngathi ngoba yenza isigingqini. Bengayibhanga intamo. Beshaya intamo ayodwa uyiziphola manje uyilalele ingoma kaMlamu wami ukufa. Izintambo yazizikhala ngokuqhwetshwa zonke ziyahlukana one by one. Asikho iqhamba zishaya sehlangene. Yabo. Kodwa zimnandi izintambo. Bese ngithi buyela kumfazi omnyama. Yes. Uthi silalele lesi sigingqo sakho ukuthi ukhona noma ngilethela yena ungafika shaya njengamanje. Nje namanje nakusasa nginikeza ikhala wena. Kuzwakala. Kanti isigingqo ihluke test first isigingqo wasidlala kuyimanje sithi ayibashaya isigingqo. Cha, ungazi Basibhumbutha. Mawufuna ukulalela isigingqo yana uvula umfazi omnyama. Bese uvula ke kumahawela. Yabo. Sizivula noma kumlamu wami. Bese ke lezo gingqibeke zombili. Usungasilanda ke nawe ohlala uthi nawe si right. uzokuzwa Uzosongitshela wena ukuthi hayi ngihlala ngilalela. Sokulalela umlotha wenkulu. Sengothi inkulu ke manje. Passporex. Bese bawunex labanye. Umusic umculo nje noma iartist la eMzansi. Yeah. Unex labanye. Ulucky Dube. Umfazi omnyama. iSoul Brothers. Yes. Hayi. Ojikelele lapho. Unumber 1 wabo unex labanye. Yes. Namanje ngakhula mina sabanye edlala. Namanje ngathi ngandanda ingoma ezodlula yena. Bese ngithi landa uLucky Dube wesilindi. Bese ngilanda music ongafike uyiselo. Ngizokhipha yodwa mina ingoma ayiningi. Ngizokuvumela ukukhipha 11. Ngizokhipha nje le-1. Lapho esidabanye ngithathe 1. Bese bayishangane. Oliver Mdubuzi. Umusic wala eMzansi
owazi ukuthi phesheya ungafika unokhe bekuvulele. Urex Labanya, Lucky Dube, Faso Mnyama, Soul Brothers. Hayi aqhubeka amaqembu. Nani nalida ngala nacula neqembu. Mahawela aqhubeka ngala. Yeah. Uyasithatha Mahawela. Ngizorecorda. Abuye ngibone senginikeza imali. Nangathi mangirecorda ngikholele emakhaya mina. Nangazi lento kuyenza nje ufuna ukukhombisa omunye umuntu ukuthi ngeke ngidlule ngalento. Ngangazi ukuthi mangiyenza ngiyenzela yenza under pressure ngoba ufuna imali. That's why ngibona ngaba normal ngale lesson ngihlelo music. Angayitshela ukuthi mina ngiyenzela imali. Ngangeza ukuthi siyadlala nje nawe uzobona ukuthi hayi nawe ngekuphase kimi. Noma mina ngeke ngiphase kuwe. Kodwa makuthe igcine ngase ngiyabona hayi sekuyimali manje. Abanye sebegcina benqamlamazwe bengena koma nawe bebuye nenyoko. Ngiyenzeka ya into ezika mina ngiyabona imali nami. Bengayanga ngokuthwala mangiya ngetruck. Kodwa ngifike ngabona ukuthi hayi okay bayenza kanjena lento yabo. Usho ukuthi ke mangabe ufuna impilo ende ufike ubheke abazali bakho kuqala. Uthi abazali bami mina bakhule kanjani ngiqala ukubabona until bazofika. And then ungixoxela ukuthi umgqumeni nomuhle babe close ngale ndlela kakhulu ngaphezulu kokuthi nje kuyenzeka ukuthi siyazwana singabasekhaya kodwa bona uhamba ngephinde kube ngabangani futhi bezalwe ekhaya noma bazalwe ekhaya indlu yodwa iphephi yodwa indlu kwakho yodwa. Akekho kuthiwa kezibuza. Manje yini exabanisa lezi zinsizwa lezi bagcina sekukhuluma zwabo. Mina iqiniso yazi ngiyakuthanda ukuthi ngoba lona ke uma sekuphumile kufanele sinohlamvu esibhamu. Ngiyakuthanda mina iqiniso practice. Asinto safuna ukujele khona ipractice uhambe ngizothini. Umgqumeni umuntu owathi ethanda abafazi kakhulu abantu besimame. Uthe uma ngabe seshomene nabashomene nabo kade bekhona egroupini lefike ngazi. Umuntu adazi kakhulu umgqumeni okumuhle. Yabo efikela kimi. Wena umuhle ngeke ngisho ukuthi ufikele kimi. Yabo ngoba into eyiningi thema ngiqala sayiqala nayo. Hayi into engiqala mina ngingena. Umuhle ngathi mina ufikele kimi ngoba wena ungale kubo la usisa kangana khona. Ngisihlangana ngamadlele impahla. Futhi nokusuka ekhaya emzini mkhulu ubolela kubo kamuhle. Ugijima ufike ungakakhathali. Yikho ukwenza ukuthi umuhle ngicela ngisondelana naye. Lawo manje umgqumeni ezithanda abafazi ezwana nabantu eqembini khona lapho indlela nebawo. Lo muhlo bengazi ukuthi ukhona into eyenzeke ngalo. Lo besazi nesizathu ukuthi ubebheka mahawale ube close namantombazana abafice sekhona emusicini. Bemtshela ama channel ukuthi engeyile ngoba wena akasekho lo ngawenza 1 no 2 no 3. Kadala ukuthi amanga ukuthi namxoxa ngoba umshana. Cha, kwakumshana bonke. Ngoba bashana bonke. Lo wajamba lo kamlethile umfowabo. Wenza izinto engaqondile kumfowabo. Wadlula uMahawela emhlabeni. Yebo, wadlula uMahawela emhlabeni. Wadlula ngesikhala. Wadlula ngesikhali. 2001 ngangicabanga 2000 hayi 2002 2001 umithoza kwamsebenzi izolo mamba inkonzo manje abantu bafuna vele yazi lento mfana Manxele
angazi ngayichaza ngithini kuwo ngeke ngibone nje umuntu oyikhulumayo futhi manje ukhuluma into ongesiyo ukha kwenye imbiza atotshala ukutholele kwenye imbiza lento lena yabona mahawela wangesiyo into eyaxabana ingxabano la eGoli kwakungxabana nasemakhaya from sadliwa amaphapha kusathi makuhlatshwe komunye umuzi kuhanjwe kuyeki kudliwa iphapha lo wakithi wala nomunye wakhona le wamshawa shona kwaphinda kwagidela ubhuti umgibe yena umuntu aqala umusic kithi yes ukuthi manje ngichazela ngaye unosencane ngekwazi ukuchazela mfishane yakho yena umuntu omusic oqala lapha ngomsebenzi bese kulandela umuntu wakweGula babethu umhlanga babuking yena umuntu owazi umusic bese kuba ubaba ozalandile ababazi music manje le manje ukugcina umchazela ukuthi wasegawo ngicela ukushada baba umgibe kwaphinde kwenzakalani ke lapho uma kushada umgibe ukuthi uyazi ukuthi uma kabe ugidwa thina singakhuluma indaba yomshado isilungu lex sikhuluma umgido umshado noma kuthiwa yini umchazelo unelanga leli lokuthiwa manje ilanga lezinsizwa ukuthi ziyodlala ziyoshaya induku ungalelo langa kwafika kwashana khona uSteve uSizwana washayana noKethe Sibiya thema beshana behlukanisa basoba nesibhambe esiqhuma kulabantu basobengwana yabo wathwala baba wena nesibhambe ezala bacala bese intombi ndawo bazophatha isibhambe base bedutshulwa ukusuka lapho bazoba wenza umfula balimala abanye akekho akashona badubuleka nje balimala kwalimala u1 mbatha umuntu akalimala wadubuleka kabuhlungu ayakhulunywa lelo sahlala endabeni sakubhela yakhulunywa bayilungise yaba right hayi yadlula futhi bekunehombe nje ukoma ngathi zenzekana labantu hlukaniswe umfula nabo siyamemezana nomphumi ugodlidli yambona nami ephuma ugodlidli ngaso umfula usithole la ugxobanyana then lento isuke emakhaya kanti ngikhuluma nje mina hayi ukuthi siphelile uba bachaze mase kubuya sekubuya induna zasemntuba nongoma mahlabathini seyibuza ukuthi kahle enichazeni ukuthi yini inkinga yini ngoba manje bathi seyilandela siyabona siyaduma base beyichaza ke laba basobengwana bathi basuke ephashini sadla amapha waze la wezela zathi into zasemntuba hayi ayisebenzi kanjalo yini esukela laba bantu ngizathu ukuthi manikhuluma indaba zasemaphashini sonisela bafana naba ukumqondo sokusululekile kuyenzeka vele eshona omunye ngaphushana emanzini gcina omunye phusheke ngene ngempela inkinga nazazi into elimaza ningalimaza bese uyashona lo nomunye hawo behloso ukumbulala angobe ehloso ukumbulala futhi siwenqhathwa hayi ukuthi uvumbize wena kuyasho wena uyazi ukuthi nangu ntambo na wena sibanibana ke nithathe sinibone neza njani bese yashimala kushayeka kabloni yashona ngiyaqala kanjalo bathe masebebuzwa induna zokuhamba ukuthi kahle into enibana nabantu kwamseleni bathi laba hayi basiqala from the foundation sadlipa lokho ngabangazisanga kahle umphakathi ongaphandle wasenqondo udayi nami bakhuluma into ongayi-understand bakhuluma ukuthi from sadlipa lento leyo into eningi engenzakala bakusezingane bakuthutha ubhuti useshonileke mahawukela nodumisana bababiza kuyimandeni and then vela abasukane baba bazomcenga beGoli bafika dubula khona wena cha waxabana udumisana waxabana umnili angisazi nobani ulaba basobengwana wasithola kwaSinostolo uyisonto
Uma umgqibelo mina bengahlali ngisehostela bengihamba ngeke. Kodwa ngidlala music. Kwasho laba bayikho baye emsebenzini babiza laba bakhona abangasebenzi ngabo bengasebenzi nodumsana. Abantu bacela kuze bona. Bezokhulunywa le ndaba eyenzakala ebusuku la kuphuzu. Mabefika babanikeza amabhentshi bahlala phansi. Njengathi yaqala lo ndawo khona abasendlini abalungisa ibhamu. Bafike badubula behleli nje manje. Hawu, ihlunga nje. Into eyenzakala kanjani mangisuka la konika ijuice. Ngisuka la edowntown cabanga kahle. Bakhuluma into zakwamselewu. Angazi yini angizoyenza la e-office nasedowntown. Kodwa khona into engikhumbula kahle ile yenze. And then wadlula sekusele amaqembu ke manje. Ngizathiwa amaqembu akho kuthiwa ayathatha. Wathi wena cha. Iqinisa. Yebo ngathi ngeke ngiwathathe. Ngazama ukuthetha wayini amangangena amaqembu noma hawukene. Ngendlela ephezulu ngawo. Ayiphezulu. Buka phezulu kakho nona ngakuthatha notice. Yeah. Ingoma akusinto ofuna ube serious. Uthi ube serious ngoba ama breakthrough. Ingoma into enormali, ngangiyekiswa isizathu. Esiphi isizathu? Ngingaconcentrate emculweni. Itaswaye ngalanda umuhle. Uthi abe khona ngoba lensizwa into engidonsela khona mina ngisuke ngihlala nje kwaleso sikhathi. Mina imqondo wami osemalini engizoyisebenza ngibhala. Hayi le ngizobona senginikwa. Kunamanje ngubona music ngiyawuyeka nje. Ngiqhela. Isizathu ukuthi hayi angiconcentrate mina imali noma ngistikile emalini ezoqhabuka nje ngingasebenzanga kwaze kwashaya u5 noma u4. Shothi ufuma kanjalo amaqembu noma hawukene. Washiya wasala baqhubeka umuhle nalaba umuhle umqhubeni. Bacula nabo bazakuthiwa. Bacula nabo awuphelanga unyaka noma waphela unyaka. Base ngithola ukuthi mina ngireke Midrand mina. Ngireke ePitori. Ngireke ePitori nase Captain Park. Base ngithola umgqumela kazange enze kimi. Yabo. Umuntu wabuya kimi uzongitshela umuhle. Wathi nangu ke lo umuntu akamama ngoba ngamlanda ngamletha la. Sahamba ufuna uklense egala without of Gina. Hawu. Ngani mina ufana ixathele ukuthi bayaku ukuthi bathi sebefuna enye ikhampani igalo shothi yenza kancane. Hawu. Sebona enkulu yena edlula igalo. Ngani mina wathi ayisekho esingayenza useyithathe i-clearance egalo bathi uyenze i-clearance. Ngani mina igalo ngayenza kanjani i-clearance ngomuntu oyedwa yazi lento ikho. Yes. Ingafuna ama-proof. Wathi ayisekwenzakele. Ngathi ayikulungile. Ayikho phento yanakele qhubekani nani ngoba naseqhubeka. Ngathi kanjalo nje ngicina ngizothi hayi umuhle no khona omunye umshado olingana nabo. uMamtsotsi. Igama lawo lakwabo uMamtsotsi umusa. Uzalo sisi wami. Kwathiwa lo umuhle nomusa sihamba bazohlala emgumeni la eNorth, umgumeni ngehlala la weMifeti line kumoja kwisport. Baboshwa khona. Bazomdubula. Ngoba lezingane zabekhaya zazothi solution. Umuntu bengabe ngasakwazi ukuzona amadlela. Kuba ukuthi ha. Umuntu ozalwa kwamsebenzi uba njalo. Uma ngabe banesikhathi sokubonisa lawo leside. Mase beyekile sebenesolution ukuthi bazokwenza njalo. Shothi niyathintana. Cha, ngiyanithintana. Hayi mina ngifuna uqamba amanga. Angazi ukuthi nokubulalela ukuthi sisitha sami phambi kwami. Ngingaphazamisa umuntu osemhlabeni. Kuzwa kahle. Baye bafike bamdubula emgumeni noma bamthola. Ungaze isikhathi bemile roboting reflect line noda uma welela ngolobaba lo bathi uxaba lo kathi washembe lo kade ke ukhiphilwane ebantwini bazombekipa. Fumela lapha phezulu uyababona la ngekudida umuntu wakini noma ugqoke ini. Uyababona waze babonisisa uJibu
bafonela amaphoyisa umgqumeni fonelela labo bafike baboshwa bathola baphethe ibhange bafuna yena kuze lona thola ukuthi hayi ngempela kanti bese ngizosikwa yes alekila naye elinyakazi ngalwazi ngalelo langa uma beboshwa bethola ukuthi bemela phela ngothini kanti baphethe ibhange ngoba nawo umgqumeni phela wayengalungile Mawuzala uyitshola boya nawe uyitshola boya akekho umlungu wazala umuntu omnyama ubazi ukuthi ngoba sengenze nje i-answer ephumayo kuzoba yile wazi ngalelo langa ukuthi bezomqeda lezi baboshwa emkhumbula kahle kaMusa kwathatha isikhathi eside umuntu bamaspect sasisodwa kodwa umuntu okazi kahle uMusa ubaphethe ibhame la singakhulumi lokho singomusic yes hayi nomgqumeni kuthiwa athinteka naye agcina ngalapho ukushayela akazi akana duplex cha amara lana abantu abakhuluma lendlu nkulu kwaZulu ethi amampungu makuwe lendlu nkulu kwaZulu bahloniphisa bathi amampungu bahloniphisa wena kuba ukhuluma mama uma usulazi uhlawumbe esibhamu ukuthi lunjani asoze ukhuluma ithanda umuntu ngoba umazi mayele licabanga akazi zange ngithinteke nesibhamu amanga baboshwa bemele ukuthi besaya usho uthena ngabo eseshawa yoqupha kuvula ifastela wababona umuntu abengimbona senkulu yazi yobabona wabona hayi futhi ngoba belile abalapha nje kulindwe mina noma babazi bona ukuthi ebelula idlozi manje ngafuna ukuchitha igazi idlozi ufuna kube yile lingqomela umuntu athanda ukuthi ube wuwo tata i-advantage baboshwa laba bahamba isikhathi sizathi umgqumeni sekuye emangcomeni kaMahawela noNathi ifamily ngazi kanti nami ke kwathi ngilele ngaphupha ngathi uqange ngezansi ngenhla umuntu kodwa ungena endlini kaMahawela lapha ngazi ngimbone khona ngena noMalina ngazendele angisho idla kaMahawela ngisho emoyeni mina kuba kaMahawela igama lokuthi uMahawela kusemoyeni akabe ngakazange kodwa mangimpupha ngamphupha eqonde endlini kaMahawela ngathi ngilwa naye zaze wazi ukufika ehlatheni zomncaka ngenyawo zomncaka lapho ngene emfuleni ngithi mina uzofunani yini lento oyifuna nawe kanti ngesikhathi mina ngiphupha lokho yena usebuye kudala lapho ngazi masukunyaka noma kwasukuzinyaka angisikwazi thina lokho ukuthola kanjani ukuthi uyini emangcwele ngabe sengikuthola umfana omhlophe osala uMasibisi uMasibisi umnakwabo kaMalanga uNathi uzala uMalanga wayenesithemba Mahawela kodwa wayese hlala kuMasibisi lona wayeseku wababona lo uNathi umfana omhlophe kwemangcwele bayenza lento azange beyifihle azange beyinte efihle hayi ebusuku mhlawumbe noma bebayenza ebusuku kodwa yayingafihliwe njengoba abayenzanga khona yabo njenganenezwa uye lo umntakaBhukunesani yabona mangikhuluma ngoNesani nalabo abantu khuluma ngabantu mina basendlini uNesani Skipper uNesani uJezekhulu into njengaleyo uNesani mina naye uyasuka nje ngenyawo ufike kuba Nesani obhuti mina engikhuleleke uNesani ofica thina siphila uJezekhulu wahamba waye ebabanana empembeni wayothinta obhuti ukuthi ufuna kiwe emangcwabeni la khona ubaba nokhokho nenyanga yakhe samvimba sama-advise sathi yazi ukuthi inyanga iyakuthwalisa noma iyakuthakathisa wena ungazi ukuthi uyathakatha itsho ukuqondisela izinto wabona futhi wathi hayi mina bengazi kodwa bengathi siyasiyanga ukuyogama sase siyabona ngoba sasehlangene empembeni siyifamily kwakukhona uSminoff umbhekisweni lo nama-taxi like Park sasibaningi kakhulu nje
yabo indlu yasothulini wabona nabo bayisola bathi hayi senze iphutha yabo kodwa kungumangazayo ke kumanje babuye bavuke ngabahawukela bebephethithi yabo webovunqa amahawukela uyehla uskate umqhwageni lo skate usaloku umama ngamavuni baba kubashintshile lo wakwamahawukela lo ubhuti yimi ubhuti angikwazi ukumbiza ngegama ubhuti kimi ushende igama lakhe lokusho yiba-ke bese behla kule viki ephelile base bewubuza ukuthi le nto niyenza kanjani singayazi ya kule viki ephelile babese bengifonela mina sebengitshela hayi siyivimbile le nto bathi le nto usuyayibona le nto ukuthi iyanda iyaqhubeka lena yesingakathi mina yesithathu bathi uqale yiphi bathi uqale kaMgqumeni emangcwabeni kamahawukela ney'ngane eyesibili ngaphinde ngabachaza bathi sekuyile kade kalekane elisane emangcwabeni ekhaya emanxiweni uma ifamily ingazi yonke bathi esithathu ngathi le nifika nayo bathi yena sesiyivimbile ke le sisuke eGoli ebusuku saza zofika ekhaya ngoba sazi ukuthi ichurchwa liyothengwa namhlanje ngiyazwakala azikho ingane ezamahawukela bengacula ngoba iy'ngane zabo azange nizamacula unathi uke wacula angazi wagcina enza kanjani unathi yona ndodana kamahawukela endala nkosinathi uzalwa uMalanga obembe eqhudeni yes ulokhu uMgqumeni siyazi sebehlukene nomuhle kuthiwa kubangakuhle njengogama lakhe azange kube kuhle usho ukuthi wena ekhaya kini bebehlangana khona umuhle noMgqumeni bayesithi kunomsebenzi-ke bebenza njani to bebengenayo i-advice enye behlangane bekhulumisana lo ndlela umsebenzi ekhaya konina beqede lokho behamba abaxabana egcikeni bebe nalo angeke futhi beze bexabana ngeke bewusiza izingane ehlezi ezehlulayo bebazi ukuthi induku yakhala namazi into engekho wrong engekho right bebenza lokho babeqeda ukwenza kube kuphelile futhi namhlanje ngithole elinye iside futhi asihloniphise ngolimi lasendlini amampungu ukuthi uMgqumeni waxoshwa kuthiwa kuwumshane ey'ntweni zamalungu akhe cha mina kahle kube ngafa isikhathi kaShaka ngabe ngafa noShaka ngiyathanda iqiniso mfama ngala practice akusinto kumele uwomabe iqiniso kuhlala nje likhona uvuka ulazi uvuka ulazi azange kube njalo uyena wayiphumela nje owazi kahle nasegalo uyakala neqiniso uyithatha uMgqumeni kodwa if yena wenza noMgqumeni yes uthe uma simkhombisa izinto umuntu amantombazane lo uMgqumeni oyithanda amantombazane amtshela yonke ama-channel amnika wonke ama-channel lo akakho zina amantombazane ungaleso sikhathi uthe mayithatha advance ukuthi uthatha ilokungane egari clearance kwakuthi vele bamnikeze i-advice e-right la wayithatha lo mayesebona ngo-clearance lona benga emile kwazi ukuthi wayorekhordwa nje izorekhodwa ngegama uthatha i-clearance yakhe yokuthi uyaphuma egama yedwa uyayikhipha amatshitshi amhlophe egalo igroup kamsile uyayikhipha egalo yazi ukuthi mangakutshela iqiniso sezulwini abantu bakumele uma beqala beyenza bebuye beze kimi bethi cabanga u1 no2 no3 athi ukwakha mina malume ngiyazi ukuthi ngongangijwayele bengikubalekela ngize ngilethwe lo kodwa manje sesicabanga u1 no2 uthi shini bese ngiyabuza mina ngishintsha ngaliphi bese kuyanginikeza i-advance ngibona into izizathu abasibekayo ayiso bese ngithi ayikulungile kakuqhutshela baqhamile sebengasezwani ngihlukane nabo ngizwana ngathi bayabuya bona
abasezwana manje manje iqiniso ukuthi uma hawukela ngoshobeni okukhona ungazwani lapho uyabona kunentombazana kwaSibiya noManqele uyabona emhlabeni iqiniso alikho futhi ngeke uzukuthola abanye banikela kubafundisi abagqoke njengabo ufaka underneath blue alikho iqiniso emhlabeni ushone uphisha Sibiya umntwana waSibiya egida kakhulu ngiyibona insizwa engafika kiyo ibicula iphiwe ekuculeni yabo iphiwe futhi ekudlaleni yashona intombazana engasakhumbuli kahle ukuthi ubani oshone phakathi phisha noNzuka abaqelelana ngesikhathi eside bakwazi ukugroup yakithi bantu babemisile lapho babegidima begrupini again nokucula nje into ethumathu iyaqalwa yaziwa wazi ukuthi isikhokho umuntu waSibiya ngeke ngithi kube kwafa mina abongcono kwasala labo bobabili uNzuke noPhisha ngabe anokuhlunga ngabe emoyeni manje ukuzwa uhlangana kanjani uma hawukela babangayini kwaba unikwani ngisesekhaya mina unikwani bamthatha wathatha ubhuti unikwani wafikela kubantu bakwaKhuzwayo unikwani kuba kusengwebeni inqondo wathi mayifika unikwani bamboleka lapho mabe mboleka kwahamba isikhathi tegciniwe nabo basavuma ukubuyela kwaKhuzwayo kwahamba isikhathi agcina unikwani asebenza egroupini yakithi qhubeka kwesikhathi washona uNzuke kade ngikhuluma ngaye indaba yokhuzwayo noma hawukela ugcina ungithi kancane ngicela uqhubeke lapho wakho engathi usaqhubeka no yabona manje le ndaba yokhuzwayo noShobeni noma hawukela wakwamseleni uKhuzwayo abakwaKhuzwayo la ekushoneni kaMahawukela kwasolakala uShobeni igama lakho nyoShobeni manje sekhona iminyaka eminingi wathi makuthiwa yimembulela uMahawukela ukufa kuyazi kubo wakho wathi kimi ukufa kuyazi kubo wakho wathi yovela umuntu wabulala uMahawukela makuthiwa yini nangempela wavela umuntu wabulala uMahawukela uShobeni akavelanga bese kubala uma ngabe sekukhona uShobeni kubese ube sekushona uMahawukela ngabe sisebenza noShobeni ngoba mina bengawazi amashaneli wamakhampani asebenza noShobeni uShobeni ngakhipha ingoma yokuqala iDola 7 eyesibili kwakuyiphi eyesibili ngaba kuyizwe likude ayikho imali engayithola lapho hawu angifuna ukuqamba mama ayikho imali engayithola lapho bawundenza nje 14,000 engomeni angeke ngifuna ukuqamba mama ukuthi ayize imali kodwa egcineni babe sebeyikhombisa ngoba kwakunemali mina ngiyithathile kuShobeni ezoyithatha uma phuma ama result kodwa bayithatha kwazokuba iminyaka emibili ngathi mangibuza kulindelo ukuthi kade wawuthatha malini uyithathela malini wathi akazi wona usuthathe malini wathi ngihambe ngibuze kuShobeni yabona iqiniso liyafuneka emhlabeni mawusaphila
ngoba igcine emasofile ukunyela abangekho angabe uyagcwalisa la ufuna ukugcwalisa khona usakwazi ukugcwalisa abakhuzwayo basebenzile ngabanye abantu yabona basebenzile futhi lokho abangisho ukuthi ba wrong nababesebenzile indlela kwabo abangasebenzeli yonke lemizi babadlile abaculi babadlile njengoba nawe ungabadla mawuba bonke ababazi ngithi sukuwazi wena kodwa niwawenza kwase kuba mawala bawenza kwase kuba mawala ungewuyeyedwa akenza kanjalo naba lonto longane zemfisi bayidlile imali zama kodwa zayizange base ngabo futhi imali yakhe idliwa ngqondo futhi angikhathani ngoba namanje khona bakuma social media imali ngiyelandela social media imali yakho ewela khona bathi usungekho kibhalwe kanjalo leyo company lezingoma le mali lezingoma iwela khona sokusunga yazi leda inhluphi mina ihlupha abasekhaya nabafowethu anginandaba nje ngoba mina uNkulunkulu wanginika izandla nomqondo nenyawo ngiyasebenza le mali engisebenza yanginelisa qonda ukutshela ukuthi ukuba umusic noma uRadio uneqiniso no SABC ngabe babona ngapha abangaze bekubona lokuba bazana abantu ababona lokho laba bangasekho Kansas omagaye edlele abantu ababese radio ngalesi sikhathi ababengasebenzi ngethi ukuthi funa kusondelane nawe uyazi ukuthi ungizwe wakushaya eHunter Street uyazi Hunter Street Hunter Street ise Kahlehong ungizwe into abayenza eKahlehong angikwazi ukuxoxela kodwa babekhona bayotshelwa yini okubanga ukuthi uze ezeshawe wayesebenza okhosini namanje bakhona okhosini othi mawuthi uyabheka ukuthi lona akasebenzi ngendlela yokhosi unovuno ma uqalele ukuthi le ngoma uzoyidlala nalelandelayo kuba wena uyi-attender uyilandeli uzoyidlala same futhi ngababikho i-different abalandeli futhi uRadio kumele ungakusebenzisi indaba yokuvota uma ngabe usebenza ngeqiniso funa usebenze ngabantu abazofona ngoba makuthakhula ngalonto leyo ungayenza ka20 yazwakala baba sabona ukuthi uhambo lude iziningi nezinto endlule kuzo nomndeni wakamseleki unakho konke umasipala waseNyuthu khona nje ukakwenza mhlawumbe ukwenza kwamahawukela cause ukuze kube nje kokuqala amahawukela siyaqala amahawukela but uthe uvelele ngiyalaba abaningi abamsebenzi amahawukela ngokuthaphuza ukhona ukwenzile akukho ubaba ukhaya siyazi wayethi ucula washiyelana phansi ukushona kwalabantu angakhostithi masekushonela abantu iqiniso ukuthi wawathi hayi uyibonga sokhathele soyiculela kuphela ngabona ukuthi kuyibonga akusingoma ukuthi ufuna ukutshela umuntu ukuthi wena usuma kumanje nomcabango noma wamfisa ukwenzani baba nathi namhlanje besingafuna ukukhuluma nezinto ezithinta abantu basemaselekeni wekamgqumeni umahawukela ningekho wena besifuna nje ukuzisa idinako lestori nohambo lwakho umusic siyabonga ukuthi uhloniphe usivakashele namhlanje mhlawumbe ubaba ngokomusic usawuphinda abuye kodwa noma umculo usamile kancane no mina ayikho engihlupha ngomusic ukuthi umusic mina ngiyawaza ngenanga umusic ngoba senazi ukuthi nginemali
Shuthi uma uthi ikhiphele ungakhiphela noma yini nje. Eh. Ufuna imali. Cha. Hayi ngoba ngifuna imali, imali ngiyakwazi ukuyisebenza. Yes. Angilinde imali azonikwa yabantu, imali ekukhokhweni abantu. Mina ngiyakwazi ukuyisebenza imali. Music mina ngangiwenza ukuthi same like a play. Yeah. Kuyadlala. Ngangazi ukuthi sekuyiyona family isco. Yeah. Bafowethu ngiyathemba ukuthi ulwazi nitholile amampunge nazwile namhlanje nangoba kukhaya Mseleku ubelibeke lo daba uyena umuntu wayekhona izinto azenzeka ngoba liyekhuluma amampunge lapha emakhaya uthi kusengenzeka abuye ku music mhlawumbe dedeleni ngoba ezocreate u2 noma yini aculela indlala baba njengoba sengibongile ngiphinde futhi sibonga isikhathi sakho hlonipho uZelithi ngiyabonga nje kakhulu. Ngiyabonga. Nami ukuthi ngizongibe nani. Hayi ku music singabuya. If music ukwazi ukuphatha njengakwamanye amazwe. Music akusikho ukuthi ngoba uthanda umuntu noma uyangena kubo bephakela iphakile. Music umuntu owazi music umuntu oshaya ingoma yakwehlula wabona ukuthi umuntu ushaya ingoma kade ngayicabanga. Akusikho ukushaya music ukuthi noma ushaya into engasile kumele lokho ulandele cha kufunakala ingoma kuyiyona ukuthi yini. Sizoyikhipha ingoma hayi ukuthi masiyikhipha sifuna ukuthi siyongena emsakazweni vele itiye likhona. Kunengoma edlala kathathu ezinye ingakaze idlala isidala bese uyibuza ke wena uma umuntu unomqondo ukuthi hamba kanjani ingoma zise right now zonke yasemsakazweni bese kuba nengoma edlala iziphindwe ezinye engadlaliwe njalo ingoma iyadlala kodwa khona engadlaliwe bese uyabona ukuthi hayi ayisekho into engangenza ngibe nepressure ku music ngiyabona ukuthi kusebenza ukuthi nomngani nobani music mina ngithi into ka government attenda wonke umuntu one thiwa yini umuntu mayekwazi kwezinto netalent manje sengiyabona ukuthi hayi kwaphinde kwazobala ngonyaka ophelile nanga sekuningi namhle eminyaka mithathu yayibona ingoma ekufaka kube yiyehlukanisa unyaka kodwa ngoku ngesizathu sokuthi mina ngikhule kwamanqele la emsakazweni bekuwunzimandi ubaba uBhodloza uMalindi wathiwa uMalindi kaNtuli abantu ade benzima kakhulu emsakazweni wazuthi yibo abantu abaqinisile umsakazo kodwa manje mawuthi uyabheka abantu bengakhuluma isikhathi eside kangaka lokuba isikhathi sendaba bese kuba esengoma bese kuba yilolo hlelo lokukhulunywayo futhi bengebabikho ukuthi uzoletha itiye. Mina nginandaba no music futhi nosebenza ke music ngeke ngidlule ngalutho. Ngezathu ukuthi ngiyabona music mina ngithi into efuna uveza umuntu one-talent nongapheko omunye kodwa ngezathu sokugcina sokubona ukuthi lokhungane iredo leseThekwini ayisikho ukuthi wena ungapheka abani ayifuni futhi ukubona ngabantu ukuthi abantu bangabani noma yona izwa kanjani isebenzisa itiye nokuthi yona izwana nobani that's why singasenendaba nayo nokuthi bakhuluma bethini befike akubuhlungu indawo nje ngokufuthi akusisiza indawo lokho that's why ke usibona ngathi siyeke indaba yo music ngezathu sokuthi kube bekusekhona laba abantu kade bekhona futhi siqala ukuyilandela umusic umama Malindi ubaba loNzimande bakhona omunye oKansas abantu kade benganikezwa amatiye labo abebefaka ingoma ngezathu sokuthi ingoma kumele idlale bengekho itiye kwamanqele ngalesi sikhathi lokwesikhathi samabhunu kusebenza ngendlela okuyiyona manje mawuthi ngiyabheka
nawe nje kuwena sesikhuluma ngeso sobabili uyayibona ukuthi ingoma ade kufuna ivala unyaka bekuyingoma kaMthandeni ye edlale unyaka ungakafiki ukuthi kuvala unyaka azikwazi ukufika ingeke yaziwayo nje mase kufika amaphetheleni kwase kuyashintsha fine ke siyabona noma abalandeli abavote kakhulu kwaze kweqa ungavota naka million uwedwa kodwa mangabe uhlakaniphile noma kube basekhona labo mama uMalindi noma noBhodlozo ngaba yenzi lento ngoba ngabe uyiwa ngabantu bazovela phela abantu ukuthi banga laba bawu10 labo abathi ingoma right bawu15 laba bathi ayi right today bawu15 abathi ingoma right ingoma right ngokuvota cha siliqiniso ukuvota ifoni ngeke imphikise mangisaphinda ngivota akulintando yeningi cha ingoma yahlangana sunyaka kwaba ingoma eyodwa kodwa ngesizathu sokuthi uyabona manje khamba kanjani qinisatsekho mina ngikhathalelile nokungena emsakazweni lapha bakhathalele ukungena khona labo basebenza amafema akazuthi imali uyithola ngokuthe ukufaka lamasheleni ama-1 rand lokuyanyuka cha mina ngayena nje ngathi mangabe ngithanda ngizorekhoda futhi hayi ukuthi happy thath ongena emsakazweni sengiyibonile because ubona bonke labantu abafika emsakazweni bangifika lo ngikhona ngiyayibona ukuthi iyashintsha into yokwenzeka sesiyo le uyakwazi manje uyohlangana naye ukhulume naye eceleni umnikeze udrink adlala ingoma yakho lo ungapheki kwakhe akasabonakala kuyisoba kuphi kulo saqala ukufunda umusic ukuthi kahle kahle mangabe ufuna ukuthi bangapheki kwalana ufuna ngenze njani mangabe kuzokhwela wena nengoma yakhe ngathi shu ikhwele kulo onengoma enzima kunawe ethi shu bafowethu ngicabanga ukuthi ngifunda kakhulu namhlanje ummeli ogwatile lo ngisazothola futhi ku-part 2 sizophinda sihlale nabo umsebenzi ngoba esho ukuthi umsebenzi uyeza just that uculela nje nokuthi uyawazi umculo bafowethu ngibonga kakhulu bakumseleko ngibonga kakhulu uMadevu ngemuva uyena owenze yonke lento yenzeka from kohlanganana into ekhala ngithi ngiyabonga futhi omdala kubuka khona ekhaya kwande lapho wenza khona bafowethu kwena ku-Intando Effect TV nginithini nesithando